Sanibonani South Africa nibingelela uThabiso Mfokacele madoda uqumba amaqumba la laqombisa lentaba sikubingelela bukhoma namanje ngikubingelela ngaphansi kwe-channel enkulukazi uhlanga media lapha ku YouTube kanti ke igama le show season 2 njengamanje siyihwayi mina season 2 useason 2 ke iwona lo uzokhumbula last week ukuthi bekushube kakhulu kanti ke njengamanje siku episode 2 ziyakhala tshela bangazi ukuthi sikhona lapha ku YouTube kulula ngaso sonke isikhathi kubalekile ukuthi ungafazelele la button lika subscribe wenzele ukuthi ngaso sonke isikhathi uzohlezi usithola ngoba sitholakala ngalowo ndlela namhlanje kushube kakhulu ke lapha siyosebenza enye case yomunye umfowethu owakacela ubafu unenkinga lapha nefro yakhe khona inkinga abanayo lapha khala ngokuthi ufuna ukwazi ukuthi lo mbala lo owakaba lo mbala lo owakithi lo mbala lo noma uthole emakhashasheni ukhuluma ngengane hey bafethu sithole kanzima ake sihambe siyobheka ukuthi khamba kanjani asiphinde sikubingele embukeli lapho ngasekhaya sibuyile futhi nangu udadewethu la nodatshana nje sifuna ukuthi sisukuthi nqamnqam naye sibone ukuthi mhlawumbe kuphumeka kanjani sixazulule siyasithole ngaba sisitholini siyakubingelela sakwamukela dadewethu ohlelweni Sawubona. Ngikhuluma nobani? Igama ulindiwe wazuma uganele yacela. Okusho ukuthi ulindiwe zuma cela. Yebo, njalo. Okay. Indaba ungabuli indiwe cela. Esibongo sasekhaya ufuna ukusidedela. Hayi ngifuna ukusidedela sasekhaya. Hayi. Noma ukajwayele makuthiwa lindiwe cela kuthini? Umnandi kodwa khona lesi singangeni. Uthi makuthiwa ngiyamemeza nje sekumele ngithi hey lindiwe zuma cela. Yebo, ungamshiyi zuma. Okay, no siyajabula kuba nawe dadewethu namhlanje. Siyathokoza kakhulu kuba nawe. Ngizokhuluma nje nawe ngikubuze imibuzwana nje emibili emithathu ngiyaqonda ukuthi mhlamba wazi ukuthi nje ubulawa uzengane kodwa ngiyafisa ukwenza uunderstand ukuthi ingane la uyabona mhlawumbe uma ungake ngithatha ungibeke ekuthenini ugane ungakanani igane ngisemncane ngino 17 ngino 17 18 la mhlawumbe abazali bobabili bavumelana nalonto ngoba uthola ukuthi kwezinye indawo abazali abayivumi le ndaba ukuthi ingane encane igane noma mhlawumbe uthola ukuthi umama uyavuma kodwa ubaba uyaphikisa ngenxa yokubuka iminyaka mhlawumbe engane ngebhadi mina ubaba wadlula ngisemncane ngikhuliswa uma akabanga nankinga yena noma phela abazali uma ungabe usamncane kodwa hayi ngoba phela umuntu engane naye wazama ukwenza ubulungiswa wenza into ekuyona right wenza ungakanani kuwena mhlawumbe ngokweminyaka wekhulile umncane noma khulile ngobungishiya ngo9 years ukushiya ngo9 years ngaleso sikhathi definitely ngosike esikoleni ngangisafunda ngangenza grade 11 ngisafunda hey awukahle bowuthuke eklasini kodwa ubucabanga inkinga zasekhaya ukuthi engabelele yabhodweni ukuthi liwashiwe engabe mangigodwe umyeni wami uzodlana namhlanje kodwa kwabanzinyana ngoba phela manje usubheka umuzi uphinde ingane isikole ngala kodwa yona impilo yaqhubeka no siyabonga kakhulu akaze mhlawumbe kube khona ungaboni ngasolinye nomyeni wakho umuntu onjani ubacela umuntu ophansi nje like sa-understandana nje naye awukho phela umuzi ungenazo iy'nkinga kodwa siyakwazi sihlale phansi sixazulule inkinga sikhulume emzini kuhleze kukhala ngabo umamezala to umamezala this umamezala that unjani umamezala wakho umamezala wami bandlayo kwakuyingelosi indaba sewadlula emhlabeni kodwa hayi bandlayo angazi mina ngi-experience leyo muntu angazi ngi-experience kwaye umanje kumina mongabheka ubudlelwane bakho naye ubheka ubudlelwane bama wakho okuzalayo nobakhe wawuyifila lento yokuthi angikho ekhaya no ngangayifili
kwakusekhaya ngoba kusekhaya njengoba ngisho nje ukuthi umbe umzali kumina kuningi angifundise kona ngangigane ngimncane kodwa wakwazi ukuthi angikhulise akangithathanga njengokuthi ngumakoti bengithatha njengengane yakhe yeah so ma usukufika emzini umuntu kusuke nalento ukuthi hayi sakhula isibongo sakithi wayenza justice ukuthi usikhulise isibongo ngokuthi mhlawumbe kube khona ingane eziba khona yebo sinobaba sisengengane nje eyodwa mfana siyabonga kakhulu nombuzo ke sike siwubuze la kusho ukuthi mhlawumbe ku10 kusuka kwani kuya ku10 ungazipha manje ekuthembekeni kwakho ekubeni neqiniso kwakho nje ekuphileni kahle nabantu ngoba uthola ukuthi masihamba siphile endaweni ezahlukahlukene nabantu abahlukahlukene kodwa uthola ukuthi abantu bahamba benzela nje iqiniso akekho umuntu osingathi masifika sibuza ngawafika athi ungitshela ngozibani manje njalo yabo unjani ekuthembekeni kusuka kwani nje kuya ku10 ungazipha baba hayi mina ngayinika u8 ngazipho 8 ngayinika u8 ngoba kahle hayi wona ngithembekile kodwa phela ayikho umuntu operfect lothulu yeah ukuthi mangathi waqhamuka into ethu umuntu hayi mina kungakhalaza ngoba washo yebo hayi ngayinika u8 hayi no siyajabula kakhulu lana ke kunevideo engizokubonisa yona kunevideo engizokukhombisa yona lo muntu lo osibhalele ulokhuzile simshayela ivideo ukuthi uzokwazi ukuthi ubone ukuthi uthini then ke uzobese mase uyibonile bese siphinde sikhulume nawe futhi uma ukuthi uyafisa ukumbona sozama indlela ukuthi simthole mhlawumbe nikhulumisane naye okay siyabonga awubuke ke la sesi sanibona ababukele emakhaya igama lami ngokusabelo ngwacela isibongo ngibhalelile la phansi kohlangamitha ukuthi why mina nginenkinga bafethu namanje angikwazi ngisho nokukhuluma lenkinga le sekunesikhathi impela ingidla ngaphakathi ngifuna ukwazi ukuthi kumngami why mina why ngempela mina wonke engenze kanje engodlisa ingane engayazi kanti ekugcineni lengane futhi engixaka kuyona iyafana nathi iyafana nabafowethu iyafana nje nabantu basekhaya kithi why mina kodwa ngempela ngoba nginenkinga nje ngiyalidinga usizo ngifuna ukwazi umkamkazi kwenze njani ngezisa into enje lo muntu umndokhuza umbona lapha yamathi khona wamjelo umphukana wakho ne umphukana singayiphindi ivideo ibukela hayi right Mongabanga yini asolele into eyisolayo lapho nje manje ngifela ngashisela ngabana ngashisela ngoba angimazi ithathela lento le ayikhuluma la angimazi ithathela ni right naye kakhulu akazi usolela utho mhlambe ushintshwa kanalo mhlambe nje izinsukwini noma ukuthi vele ahlali naye uhlalela ngasemsebenzini kodwa nje mekhona ekhaya angikaze ngibone ishintsho olukhona angikaze ngibone ishintsho kodwa wena ngolwazi onalo unesho ukuthi vele ingane eyakhe 100%. Hayi ngabe wenziwa yini nje kodwa ngicabanga mhlawumbe ukuthi wena le ndlela ngididwa yiloko nami sengivisa nje ukumfonela ke manje ngoba phela ngempela hayibo ungihlambalaza phela lento ayenzayo ukungihlambalaza no ukhona yena ukhona ukhona
ukhona kuphi futhi ngaphela usemsebenzini ngazi usemsebenzini lo muntu. Yeah. Ngikhona ngicabanga ukuthi mhlawumbe bengafuna wazi angazi kodwa khona yena. Angazi noma ngingambiza. Ngambiza futhi Kodwa ngicabanga ukuthi esimuni esikanje isidingo sokulwa sikho. Ngicabanga ukuthi ukuhlala nje phansi kukhulunywe kuboniswane sibone ukuthi siyaqhamuka nesombululo noma cha. Ngoba makuzophakanyiselwana imimoya kugcina kubekana izandla mhlambe nokuhluthukelwa inhliziyo. Ukulalela nje lokulalela kodwa mawazi ukuthi ekugcineni kwasukuvele iqiniso lithi ngathi isidingo sokulwa ngesibe khona. Kuzomela silandelele sithole indlela eyiqiniso ukuthi sithola kanjani iqiniso ngendlela eright. Hayi vele akuyona impilo yethu leyo yokubekana izandla nani kodwa le hayi ingathi inkulu kakhulu. Ake sithinde kakhulu. Ake sibathinde. Ningamfaka. Yeah, alright. Ngani bazomfaka? Hey, bud. Ninja. Siyaphila. Khona ngasondela futhi ngophatha noma uthanda ubeke la. Yo. Uthathu yamazi uma. Yebo ngiyamazi ba. Oh, okay. Yebo. Unjani ba? Ngiyaphila nkosikazi. Hayibo. Ube wayela? Hey, inkinga zomhlaba nkosikazi. Inkinga zomhlaba. Ngibekezelile nkosikazi iyangidla lento akusasebenzeshi nasemsebenzini. Yini le ekudlayo? Iyangidla lento. Mina usemsebenzini mina ubhizi uyazulazula kanti la? Hayi angizulazula ngoba ngibhalele nje la kuhlanga media. Ngenkulu inhlonipho ngiyacela mhlawumbe ke siqala ngendlela ekahle. Ngiunderstanda kona ukuthi mhlawumbe khona ukuthuka okukhona. Mfowethu usibhalelile suhlanga media sayithathela phezulu udaba lakho. Ngiyafisa ukwazi ukuthi ubani bese uyasitshela futhi ukuthi yini ebangela ukuthi sibe la namhlanje. Ngibonge futhi ngibonga kakhulu ukuthi ngimemeze nisabele. Igama ngokusabela wacela isibongo. Mfowethu. Yeah, unkosikazi wami lo lapha kwakho amthole emncane kakhulu. Ngiyamthanda futhi ngohlezi ngimthanda. Kodwa khona into ekudla enhlizweni, ikudle into enhlizweni ungazi nokuthi uzosabela uzobikela bani. Into ikudla ngathi hayi no. Ngoba ngiyengibona ukuthi uyabasiza abantu. Yeah. Uyabasiza abantu ngisho ukuthi hayi mhlawumbe nami uthi ngibhalele la kuhlanga media mhlawumbe ngizokuthola usizo because ngiyazi mhlawumbe bangase ngithi ngiyambuza angaphika shwelele nale because nami lento bhuti akazi ukuthi ngayichaza ngithini indaba lapha imayelana nengane yami. Yeah. Ingane yethu bhuti into engakazi uyiqala ngiyithini lento bhuti kuba lengane lena besikhula kahle nje umndeni wami bangibe umsebenzini njengomndeni nje siyajabula bhuti kumnandi sihleli nezingane yawo nengane futhi ayibona ingane iyafana ngisho nami yabona nje ifana ngisho nabafethu emndeni nje wasekhaya nje bajabulile nabo sonke si happy undusa omkhulu kusho ukuthi into eyenzakalayo la bhuti ngithi ngihambile ngelilanga siphumele nje so baba bendawo siphume hayi sithi sihambe endaweni ayi angibingelelo umuntu mfethu ngizofihla nje igama lakhe angibingelela ayi ngisijabulelane ayi kuthi khambe agcina sengitshena ukuthi hayi wesabela sibinayi kwenze njani ngoba hayi konke engayiqondi kahle kanje ngoba phela umuzwa uqikelele kuyabonakala nje makhona umuntu ongenayo nophumayo kuyabonakala ukuthi okay hayi ngisibona baphumuswana kodwa futhi bangena ilunga lomndeni ngeke lokho unake into eziningi ngoba yilunga lomndeni athi obokwenza ulibo ufuzo nengane yakho kuthi mina hawo umuntu ozongisukela nje ingane yami uyayibona wonke umndeni wasekhaya uyazi ingane yami iyafana. Ngicela ukuphulule baba. Usho ukuthi usuka emsebenzini umbiza amakhamera ukholwa yilowo muntu lo okutshene leyo nto
ngicela ukuqhubeka baba ngicela ukuqhubeka nami kodwa ngiyafisa usiqale uphendule lo mbuzo nami ngifuna ukubuza wona ukuthi emva kwesikhathi esingakanani ngihlala nawe uzokholwa umuntu ozwe ethi exactly nami ngikubuza lo ngicela ungilinde ngiqhubeke okay ngicela ungilinde nkosikazi ngiqhubeke qhubeka mfethu angithandi ukuthi ngiyalibeka nawe kusho ukuthi into eyenzayo bhuti la ngixhumane nabafethu lapha emsebenzini ngithola ukuthi ulibofuzo ungalenza kanjani aba ngitshela ukuthi thatha into ethile uhambe kuyakhokhwa ke lapha futhi kuyakhokhwa uthatha into ethile it's uthatha inole zakhe noma yini yakhe uhambe naye ukuze bakwazi ukumesha izinto baqondanise nokwakho nokwakho eyaba lento lento ingane lengane efana nami ifana nami lengane kodwa ngiyabuthi leti lokhu ingihle engizwe ngalopho ukuthi hayi no ngeke bafo ngoba uyasho nawe uthi lengane ifana nawe lengane ifana nabantu bakini lengane eyundosi kusho wena eyakwethu ingane yebo kunjalo futhi yini pho le kwenza ukuthi uthathe lento oyitshelwa yilo muntu into engenza kanjalo uyazi bafo ukuthi bakhona abantu abazoqhamuka ebudlelwaneni baqhamuke njengabantu engasibaze kahle bezonihlukanisa nomuntu yebo kunjalo futhi ngeke ngihambeke la ngokomsebenzi ngihlala emsebenzini uma ngihlele emsebenzini kuyaphela mhlawumbe 2 weeks ngihlala emsebenzini mhlawumbe ngokulandela ngesonto elandela ngibuye ngibabone ekhaya kwami kwi-weekend mhlawumbe bathande ngeke ngicele leso sikhathi mhlawumbe ngihlale kumsombuluko lesibili ngibuyele emsebenzini kodwa kujwayele wathathani ke bafo into engayithatha lapho ngathatha isixhobo sengane ngayithekela nje isixhobo esisha ngathi nasi isixhobo esisha ngathatha lesi esinye ngahamba naso that's why ngiphethe nabafakazi ubufakazi libofuzo libhuti ungalenza ufakazi nje la wazi kahle ukuthi ingane yakho nkosikazi akukho ufakazi nje la ngikuphikisa belungu nkosikazi ubathemba kangakanani bona labo belungu ngakho khala okudlula mina ngakho mina ongikhokhela kancane nje ngicela ukubuza ulibofuzo ulenze ngaphandle kokumazisa ngithatha isinqumo lapho ukuthi ubheka ukuthi hayi angithenge ixubo nje ngithenge kuba ngathi ngithengela sonke kanti ngizothatha wanithengela sisi wasithengela ngangisiphela mina uyasitotosa nje manje results la ayikho nje into yama results mina nje angikholelwa kuleyo nto kodwa manje into engixaka lengane mina ngiyazi ukuthi ingane iyakho naba nje ama results indida shuthi yini kupho wenze ngasese mekuwukuthi ngizoyikholwa kanjani mina lento njengoba manje ngabashiya uphika njengoba vele ngiyaphika baba ngibiza uhlanga media ngakwazi ukunisize kule nto ukuze kuthi ngisize kwazi ukuthola mana wena kuzana wesisi ngaphambi ukuthi ngiwavule because akhombisa ukuthi amvuni mfowethu kuyambona ngendlela akhuluma ngayo ngolwakho lwazo nalo akukho mhlambe la khona ukushayise khona ngoba mhlawumbe ngenzeka phela ukuthi endleleni masehamba kuyenzeka luso akwazi ushayisa uyazi nje umagaya ukuthi ingane yakhe uyangixaka mina namhlanje mesezokholwa abantu abathwele estradini ngiyenzeka ifake lento bafusesi hayi mina ngiyazi nokwazi nje angifuni nokuyazi ngoba angihlangani nalezo zinto ngiyazi eliphi iqiniso ufuna ngikhulume baba iqiniso ngami wenze njani yazi yafana nami pho wenze njani mngani awume ke masifuna ukulokhuza ala abawenza ikhampani ibhaliwe ukuthi uSanas ufunda ngesizulu lo Sanas Medical Laboratory yes okay results okay ama chances nawa la ezansi awu 00 sisangazi mhlambe nawe ungalokhuza ungabheka nje lapha ezansi kakhulukazi ngicabanga ukuthi ikhampani ivele njengoba kuvele nje yonke imininingwane laba phezulu ukuthi bese uyobheka lapha ezansi ngekuhefuzele phezulu ungayazi iqiniso uhefuseliswa phezulu mina lonke nje lento yini ekwazi uhefuzele phezulu ngikholelwa mina kuleyo nto yazi ukuthi noma ngibala izinyanga one baba ukube wena ubunenkinga mina sibe nenkinga nawe sihlale phansi sixazulule leyo nto wonjani lokho kwenzile ungihambele ngasese uthatha isixubho sengane ungihambela ngasese awungitsheni awubuyi uzohlala nami phansi
Nkosikazi. Imake njengamanje wesisi inkinga esibhekene nawo la ukuthi unengane nomfowethu. Yebo. Kodwa ingane kweyini nomfowethu ama-results athi akuyona yamfowethu yakho. Angihlangene mina nama-results lawo. Bengingekho ethatha lawo ma-results. Bengingekho. Bafona wamthemba kanjani lo muntu wathi enza lama yazi Ngakhokha bafu, ngakhokha ngenza lento mfowethu. Asuswa imali yakho. Asuswa uyilahla imali. Ngalahla imali kanjani? Ngalahla imali kanjani? Naku bafona into engifuna ukuyibuza kuwena. Yebo. Ingane mawibuka wena. Yazi iyona into engidane ngiphathwe ikhanda kakhulu ke leyo ibuza njengamanje. Ngidane ngoba manje boyibuka ingane ngisho ukuhamba ngizenzo zayo ukuthi umdala imina imali ngoba phela ngizwe ngathi uma wakhe sebashona. yebo sashona. Uma wakho uyayazi ngana ngithi. Uyayazi uma wayezizwa kanjani ngayo? Hawu wayitha ibamba igxubhe sayiphose phezulu umzukulu wakhe kwazi kwangekho khama khana ngicela ukunkhululimi babudi nawe baba. Ayisekhumbula ukuthi ingane itheme iqedwe unyaka yenzelwa usiko. Yebo njalo ngoba awuzange uyenzele usiko. ngakwenza konke lokho Akuhambanga kahle. Yazi yona izinto ezibuye zingqikazise lezo kodwa manje unayo inkinga because umfowethu wangitshela ngathi angenza ulibo futhi lento yangidla body mhlawumbe ngisaphela 2 months ilokhu ingidla lento ngisho ukuthi hayi bo mase uxoxa nje emsebenzini siyaxoxa emsebenzini siyaxoxisana ngoba phela sinokuhlala uma usuzwa isigameko esenze komunye ngoba la size ngomsebenzi sibani abasuka endaweni ezahlukahlukene eyindida lento uma uzwa ukuthi hayi plus one money wenza into ethile umuntu asondelene nawe wenza into ethile ngibuka kwami ukuthi kusho ukuthi ingenzeka nakumina lento lethu angicela sengenze nalo ulibo fuzo yazi sisi yayindida yona lento ngempela ngoba ingane ubafeyivuma ukuthi ifana naye futhi nogogo wavuma Umanje ulele la ele khona uyazi. Yabona ungamfaka uma lapho ngicela ungamfaka manje lapho ungakhuluma ukuthini ungamfaka uma lapho ala njengoba ngokuthola usukumfaka nje lapho uma ungayenzi ke leyo nto please ngicela ungayenzi leyo nto kancane bafuna ungayenzi nje leyo nto ungifakike nje uma ungena ngapho uma la ungena ngapho uma na ama results nje ungena ngapho uma akazi ukuthi ngayini ungena ngapho uma nengane nawe ungena ngapho uma ungena ngapho uma ncayi sefuthi ngiyabona ukuthi kufanele vele ukuthi ube kulesi sona cha uma ungena ngapi lokho esaqala ukuthandana ungamfaki nje uma into zethu ungamfaki sister yabona sibone sikanje ngicabanga ukuthi sibantu amaphutha siyawenza siyazenza izinto obona ukuthi kwesinye isikhathi mase sidlulile kuzona uthola ukuthi siba nako lokuzisola ukuthi ube kuthiwa ngiyenzanga ngabe mhlambe isimo singcono kunasekuqaleni uyabona lezi zinto zabelungu lezi ezifana no DNA test akwenzeki ishaya eceleni ngoba kusuke kuthathiwe igazi lomuntu nelomunye umuntu bese ayaqhathaniswa futhi makuthi ngempela kuyona ingane yakhe kusho iqiniso akuthengwa umuntu lapha lento ayenziwa udokotela ungathola ukuthi wayenza kudokotela yena kodwa udokotela wayihambisa kule company kade ngiyifunda la ngana bathi uSanas bani laboratory so angeke baqamba manje basho into ekuyiyona so enhlizweni yakho nawe yazi mfethu ngisho ngathiwa ke mhlawumbe ke warayishwa mhlawumbe kunomuntu owarayipha ke ngicabanga ukuthi kubalulekile ukuveza iqiniso esimweni esikanje ngoba selivele iqiniso ukuphika kwakho mangase njengoba uphika nje kanje maze vele kuthiwe siyakuthatha njengamanje sihamba nawe ke manje nengane ke phinde kufike kuphume nama results la uzobe sebenza yebo ngoba nali ithuba liyavela naka ama results ngeza kwaqamba manje sithole ngenhlizweni yakho ukuthi ukhuluma iqiniso lemsulwa sibone ukuthi siqhubeka kanjani kuya phambili umfazi kacele lokho ukuthi ingane yakho bafa noma kuyona ngeke uze ukushintsha ukuthi umfazi kacele ubafa ngakuthatha namhlanje athi ayihamba lekhaya kodwa uqoshile umfazi wakacela umfazi wakacela kodwa ukini kodwa umfazi kacele lokho ngekushintsha uyoba umfazi kacela uyozufe umfazi wakhona wonila wonanga umfazi kacela siyaxolisa ngiyakubona ukuthi angiphethe kahle lokho esikukhulumayo ngiyasibona isimo sakho ukuthi asikho right kodwa at the end of the day kubalulekile ukuvela kweqiniso ezintweni kanje asikwazi ukuthi soqeqa ndawonye ngento esobala lento ikhuluma iqiniso le ngeke ize waqamba manga lento okay baba
okay mhlawumbe ngicela ukukulida ngemibuzo mhlawumbe uphendule umbuzo engizowubuza oqala uphendule umbuzo engizowubuza wesibili ngeke zibe eminingi mhlawumbe izoba u4 nje kuphela ungitshele manje singiqale Okay. okunye bafenge ngicela kuwena ngiyacela mfowethu ukuthi noma ngabe yiphi inkulumo esizoyikhuluma la noma ngabe yini ezovela ingaphakamisela umoya mhlawumbe uze kugcine kufike ekuthenini makuze kubekwane izandla izimo mfowethu siyahlangabezana nazo siyadlula futhi kuzona siyaphila ngale kwezimo sezenzekile angani masa-understand nto kwendlela ngiyabonga mfowethu ngabe ingane yakho ubafo noma kuyona yini yakhe mbuzo wokuqala nje lo ngicela umphendule kuwona ukuze siqhubekele phambili Okay but baba nkosikazi ulalela uyazi baba ukuthi sisuka kude mina nawe ake ngiphinde futhi sisi ngifuna ukubuza nombuzo ungiphendule ingabe ingane lo nayo eyakhe nangovuka cele noma kusiwe yini yakhe okay nkosikazi ungayisho leyo nto ngicela ungayisho leyo nto nkosikazi ngisebenza kanzima kanje nginakekela wena nomndeni wakho mina nginakekela wena nomndeni wakho umndeni wethu wonke ukuthi uphile kahle ngicabangela ngize ngicabangela ngisho nabantu bakini nkosikazi wami cela ungilalele mama ngisebenza kanzima ngiyacela ungilalele ngizokuchazela baba ukuthi kwenzakalani ngicela mhlawumbe baba ake ngiqale ngidlulise nje amazwi okunceseza wena mfowethu unesimo esingekho mnandi ngizoqhubeka abafu ngimbuze nje just ukuthola lapha nalapha ngiyazi ubuhlungu lokho sesikukhulumile njengamanje ngicabanga ukuthi vele kahle masawuthi ukuzilapho wedwa because ngeke iziqamba mangalena yebo but kodwa bengalindele ukuthi ngaze kuphume emlomeni wakhe kanje bengalindele ngempela benginga kodwa bafo lokukhulunywa la mhlawumbe bekwenza ukuthi ube nalo ithemba lokuthi uzothola iqiniso asiqhubekeke manje akusiyo ekabafi ingane okay ngicela ukubuza bafo ayikho mhlawumbe into ebeyikusolisa ukuthi vele nezinsuku mhlawumbe wafika ngazi izinsuku ubheka nje izinsuku ubona bathi ngitshela iqiniso if ngibala ingane but umntana iba na 9 months eyami ingane ngisuka nje ngibala ukuthi kule nyanga le kuze kufike le nyanga ngiyabona ukuthi hayi ingane yami and iyafana nathi ekhaya iyafana nathi lengane okay uma ngeyona kabafi ingane sinze umkhonyane wakhe ekabani le ngane eyondliwe yimina yini ekhona kusho ukuthi bawalahle likhona engayondli ekabani nkosikazi ngicela ungaphakamisa umoya awukami ngiyacela mina bafo ngicela ukuphinde ngincenge futhi makwenzeka kunento eyikhulumayo engathi awuhambisani nayo ngiyacela mfowethu uzobona indlela ozophuma kuyona lenkinga nje yonke ukuthi uzophuma kanjani nathi sokulekelela futhi kodwa ukuthi uphume ngendlela yokuthi uyejele ngathi ngcono kona ukuthi uphume ngokuthula mawukuthi uphuma ngokuthula kule nto yonke ngoba mawuzophakamisa umoya ushaye mhlawumbe umuntu sibukelwa abantu mhlawumbe ngagcina iyofinyelela mhlawumbe ekuthenini ibona abantu abayimaphoyisa mhlawumbe kube khona umuntu ozofaka icala ugcine mhlawumbe uyohlala ejele ibuhlungu yona lento le into ehleze siyikhuluma le mihla namalanga ukuthi abantu besilisa babhekekile ezintweni kanje yabacatshangelwa ibuhlungu lento enjenge mangathiwa namhlanje uthatha isibhamu uyamgoqoza ngisho ukuthi wenze kodwa kunento eqale kunala eqale khona yonke lento ngeke izinakwe le side kodwa namhlanje mangathiwa wena ushaya yena ungaphakanyiswa ingqwembe uthi wejele ingakho ngithathe nje ukuthi ngibhalele ngicela ke mfowethu ngicela ube indoda nje uqine sikhulume lento size sikade ngaphandle kokuphakamisa umoya ngaphandle kokuthi kuze kuliwe noma ifika lento ethi nxa uyikhuze ngiyacela mfowethu ingane ke sisi akusiye yamfowethu ekabani ingane
ekabhuti. Hayibo, hayi. Ungangitsheni. Please ngicela ungayisho leyo nto. Ungayisho leyo nto. Ubhuti ba uthu uyena muphi? Akasizwe. Kodwa Nkosi. Bafo usizo ba mfethu. Ubhuti wami. Ubhuti wakho umndeni wakho. Ubhuti wami sizaloma oyedwa baba oyedwa. Ubhuti wami. Ubhuti wakho. Ubhuti wami Hayi mana ngeke yenze lonto usizwe ngeke. Mana ke usizo why kubo usizo. Usizo wakubo. Owakubo kodwa ba. Kanjani? Kwenzeke kanjani lokho? Uthi into eyenzeka lana ubaba ngamgana waphela iminyaka singabathola abantwana. Uma waseqhamuka necebo. Ungenaphi uma wakho? Ngicela ungamfaki uma kulento. Ngicela ungamfaki Uma wakho. Uma ungamfaki kulento. Baba ngicela ukuchazela ukuthi kwenzakalani. Chaza ukuthi uma ungamfaki kulento please. Ungamfaki emanyaleni akho uma. Ungamfaki please. Uma shuthi naye ngokuthi ebone ukuthi asibathola abantwana umesho uthi uyayazi vele inkinga yababa esemncane. Inkinga yale. Ube nenkinga so ube ngayitsheni ukuthi izom-affecta noma esemdala ukuthi angabatholi abantwana. Wayesethi uma ukuze mana wesisi okay ngiyakuzwa. Khona inkinga nawo baba. Uthi. Uyazi ubaba ukuthi khona inkinga nayo. Hayi angeke ngisho ukuthi inkinga ngoba into endala ngisakhula. Yini inkinga bafo yini inkinga mhlambe? Yini inkinga mhlambe makufanele uthola usizo. Mayikhona indlela ukuthi uthola usizo ngoba sibukelwa abantu. Yini inkinga nayo? Bhuti ngize nabe kodwa usungazi inkosikazi kodwa usutshena bonke abantu ke manje ukuthi inkinga ayite encane bhuti omdala inkinga. Mana nike niyikhulume nobabili inkinga yakhe noma ningazi. Asikaze size sikhulume. Kodwa kona uyazi ukuthi ekhula ikhona inkinga anayo. Kodwa inkinga onayo bafo bowazi ukuthi ngenzeka ukuthi abantwana ungabatholi noma mhlambe bekuyinkinga nje. Hayi akaze kufike lapho. Fike nje lapho uthi bhuti omdala ngayitshela ukuthi ngathi ngingabatholi abantwana. Hayi baba uyazi kodwa ukuthi kade sazama naye. Sike sahamba saya even kodokotela. Engisa kodokotela. Ngaphela mungabe uganile emzini kuyekhamba isikhathi la fanele khona ukuthi ube nabantwana ukuze umuzi sahamba saya kodokotela wafika udokotela wathi ayikho inkinga enginayo. Into eyenzeka ngicathi iphutha elenzeka ngaleyo nkathi ukuthi yena bavange baze bamhlole. That's why lengane bafukala ngokuthi ifana nakini. Iyafana nathi. Futhi ifana kakhulu ke noSizwe. Ifana kakhulu nayo bhuti. Manje siphuma bafo kodwa baba njengoba imake sithi uma umuntu owaqhamuka naye kwayena ubhuti uSizwe angakutshela uma owathi ubona ungitshela ukuthi noSizwe nagcina nalapho. Yebo sagcina nalapho. Hayi kahle sisamanga bo. Hayi sagcina nalapho phela mina bengivele ngingeve ngimthanda. Nakhona njengoba ngisho ukuthi umuntu owaqhamuka nalecebo leli uma okay uma wayima beqhamuka naleqhinga wena ngizocela ukuthi mesikhaya ukhulume naye ubhuti uSizwe. Cha phela uSizwe uyaphila usifonela phela uSizwe. Ngamfonela manje uSizwe. Okay no somfonela uSizwe khululeka. Ufonele manje. Ngicela ukubuza kuwena mina ukuthi if uma wakhe qhamuka nale nkulumo uma kamfowethu eqhamuka nale nkulumo ungani ungamtsheli umyeni wakho? Bengelula baba ngoba nami bengidinga ukuthi lo muzi lo ngoba ngangazi vele ukuthi ngeke azayivume leyo nto ayingeke azayivume. Wena wabona nishoyo ukuthi ngempela unenkinga na? Benginayo. Angithi wena kusho wena sikwazile ukuzama wena oshoyo ukuthi wena wahlolwa wena watholakala ukuthi awunankinga. Kungani pho ngoba kahlolwanga yena kungani uneshoyo? Angeke ngize ngingazi ukuthi kwenzekalani kodwa engikwaziyo ukuthi uma utheme eqhamuka naleli cebo sayenza lento esenziwe nobhuti ngakhulelwa. Why proof leyo ukuthi unenkinga?
kwayiproof ngoba kuzubi namhlanje ayikho enye omunye umntwana sinomntwana oyedwa. But khona ngiyacabanga ukuthi ikhona inkingana ngoba ngalimala ngisamncane esihlahleni ngalimala bangikhipha le inhlamvu yasala inhlamvu yayodwa kanoma nayo lenye yalimala yini kodwa nje iseliyo kodwa nje bengiphila nje kahle ubhlungu ngengabuzwa kudala ubhlungu kodwa nje manje ngiright inyama ibuyele normal le ngaphansi ngiright nje. Uyaphila nomfana uyasebenza umama ujabulile nasendlini. Manje bafungela ukubuza emva kokuthi kube sekhona ingane ubudlelwane benu bunjani bebe strong kakhulu ba strong khona kakhulu sengazi ukuthi into engiyisebenzela nasekhaya ngihambile ngiyosebenza ngicabanga bona nje umndeni wami. Angithi uyasibona ke izathu baba esasingenza ukuthi ngivume kulento ngoba indlela esijabule ngayo nengane. Uyenze nini kodwa nkosikazi lento uyenze nini mngami because bengikufonela njalo ngikufonele ngiyathola ngisho noma inini noma kuthiwa ngifuna ngasikhathi kwenzeke nini ngiyamthola. Ubaba ngithi isikhathi siningi akahlala ekhaya kuhlala ngasemsebenzini so bese mefikile ngosuku azohamba ngalo uma besithi ubhutisizwe akeze endlini. Okay, ubethi mefikile ngosuku azohamba ngalo bese uma wena biza ubhutisizwe ubethi mayefike kusho ukuthi into ebeyenzeka mhlambe wenzeka mhlambe ikhathi intathu noma 4 ngaphosisi. Baba ngoba ngayisayeka la sobambe sengikhulelwe. Maye nibhekana kanjani nalo sizwe? Baba kunzima bhuti. Kunzima kodwa ngikholelwa kodwa usizwa ngayenza into enje ngiyafisa ngathi angafona. Awuthi simfonele. Ngicela ngishayele number kamfowenu la. Ngiyazi ngekhanda. Awu cabanga. Athi sizama lokhuza ukuyithola la. Sizama ukuyithola. Yebo sawubona Busizwe. Yebo Ngiyaphila. Wena kawuphele namba engayazi. Yebo mani mina uMampendweni. Okay, alright. Injani ingane lapha? Hayi ingane. Busizwe ngihlele nomyeni wami lana uku-loudspeaker. Sizwe. Awu Uyivalelani ifoni? Uyivalelani ifoni Sizwe? Hawuba. ngathi asayibani. Uyabona ukuthi uthi into ayaziyo naye yabona ukuthi yamangana. Uyayazi lento. Hayi no ake simzame kokugcina. Simzame kokugcina. Bambi phone phela Sizwe. Cabanga ukuthi mfethu kuyacaca nje manje ukuthi kwenzakalani. Futhi kuyacaca. Ngicela bandla wehlisa umoya. Singibheke sikhulume ekhaya. Ngiyazi ukuthi ngonile. Ngiyaxolisa kakhulu. Bafangazi ngokubuka ukuthi mfethu masibuka into asiyibuki ngendlela efanayo. Yebo. Omunye umuntu angabuka ngenye indlela omunye umuntu abuka ngenye indlela kodwa uyakuveza ukuthi unenkingo nayo
okungenzeka mhlawumbe ukuthi lokho kulimala kwaholela ekuthenini kuze kufike kulesigaba esikusona njengamanje asinaso isiqiniseko ngoba wakachekwa asazi kodwa nawe uyasho ukuthi eyodwa yaphuma eyodwa iyasala kodwa nawe yayilimele noma ungasenaso isiqiniseko akaba khona ama pains before and uma wakho uyixoxile lo ndaba le ixoxela umkakho ngoba kusho ukuthi naye mhlawumbe wenako ukuthi angakholwa ukuthi ngempela kukhona okungenzeka ekuthenini kukhula isibongo sakwethu kacela uma ngabe qhamuka nale lokhuzana nalendlela yokwenza kuyindlela nakhona ekade yenziwa vele kudala uyabona kwakuyindlela yenziwa kudala kodwa esikhathini samanje ngoba le ngane na 5 years una 5 years esikhathini samanje lezi zinto ezikanje azijwayelekile asizazi uyabona angazi ukuthi wena mfethu uzizwa kanjani ukuthi ngibuka ubuchwepheshe obukhulu kulento ngoba yabona akukho lula mfethu ukubona ingane kamfowenu kini ukuthi akuyona yakho akukho lula kwaukuthi kushuthi bekuyindlela yokuthi na uthola iqiniso le ukuthi utshelwe lo muntu akomunye umuzi ukuthi kunento kanje mhlawumbe basemncane nje ukutshela iqiniso lonke mhlawumbe bevele yazi uyabo usizo umuntu oganiwe yena unamfazi hayi lutho lutho kuyasabisa ke lokho lutho baba into umele uyisabe ubhodi mina vele ngangivele ngenayo imizwa ngangivele mina ngingayithandanga lento kwawukuthi uma into ebuhlungu kusuma vele akasekho mana uyena yena obezokhona usho ukuthi wena uthandanga lutho nje kuyona yonke lento kodwa uke waveza ukuthi nawe ingane wawuyifisa okusho ukuthi lelo side walithanda iside lengane kodwa kusho ukuthi indlela yokuyenza wayithandanga yona yayinzima lento ngifuna uqamba amanga nakhona ubaba mayingena ekhaya ingane ujabulela like unembeza ukungishaya kodwa ngokuthi ngibona indlela esijabule ngayo ngibuye ngithi ngoba vele yasekhaya ingane ngibona into engibuye ngiduduze ngayo mina ngifuna ukuzwa mfethu ngoba lesimo ufake ngaphansi kwazo asikho lula ngifisa ukuzwa wena mfethu ukuthi esimone esikanje senza njani ungakho lo uyamala namhlanje noma umali kodwa uzoqhubeka abe unkosikazi wakacele ngoba wathelwa ngenyongo wakacele lo muntu umalila umalango wakacele kodwa yena and okunye engikubukayo ukuthi ukhona umuntu ozofeka athe nawe ahamba yozala ingane komunye umuzi kube khona umbalo ongasewona umbalo ofana nembalela ecikeni la into ehlalelwe phansi iyakhiwa ukuthi ayibe nje ngoba ukucatshangelwa isithunzi sakho ukuthi lo muzi ukuze ube umuzi kumele kube khona izingane ezigijima egcekeni lapha na uzizwe kuyindoda ukwazi ukuthuma ukwazi ukwenzana noma ungakahlolwa wena ukuthi ngempela kuyiqiniso lokushiwo ukuthi ngenzeka ukuthi kwabe sekuthinteka nendawana le yenzalo ukuthi mhlawumbe ugcina ungenazi ingane isinqumo ozosithatha siyafuna ukuthi ucabange izinto eziningi ucabanga izinto eziningi ucabanga ngekusasa lomuzi wakho ucabanga izinto eziningi ngoba ingane ezelwe ngisho ngathiwa bowungenile umfazi kamfowenu eseshonile umfowenu uma ungena umfazi kamfowenu mawuzala ingane leyo ngane ungaba ubiological father kodwa egcineni kosuku akusiye yakhe kamfowenu uyabo ekamfowenu okusho ukuthi yonke into eyenzayo leyo ngane ngeke iziyenze kusho ukuthi unomuzi ngeke iziyenze kwakho izoyenza kamfowenu ngobe yakhona ngisho kamfowenu ungazalwa ingane yangaphandle yakwesinye isibongo izalwe umfazi wakacela oshadile leyo ngane yakacela isiko la izolenza akacele ngoba izalwe umuntu othelwe ngenyongo osoko lapha kulowa muzi that's why ingane ezalelwe ekhaya uthola ukuthi ingane ezalelwe ekhaya isiko lenzela kamalume wayo ngoba ila uma wayafa khona isiphandla ikubo lapho so uma ngabe sothelwe ngenyongo lapha kulowa muzi sekuyikini lapha kulowa muzi okusho ukuthi nengane ozoyizala yakuphi eyalapha kulowa muzi lo oshadele kuona angeke uzuthatha ingane ushadele lapha kulowa muzi uyithatha uthi hayi ngiyise ekhaya kini ayaziwa sidalo ngoba wena so walapha automatically so ingane eyala kini ngithi yakacela yakunjalo ekamfowenu biologically kodwa eyakho ikhuliswa ba ingane ikhuliswa wena mina
ngiwa ngivuka la uvuka exactly and ukuba khona kwalengane ngicabanga ukuthi nawe kuyakunikeza le yanto yokuthi ngiyindoda wami umfana wami umngami nengane yami yabona yes and mhlawumbe ngempela uzothi mawuthi uya esibhedlela ufike uthole ukuthi ngempela kunjalo inzalo mhlawumbe yathinteka uyabona so ngicela uqabanga izinto eziningi kodwa noma ngabe siphi isinqumo ucabanga ukuthi sokujabulisa wena kubalulekile ukuthi usithathe as long as uzokwazi ukuthi uqhubeke ujabule and ngiyazi once kwaba khona ukungathembeki okukhona emntwini wesifazane umuntu wesilisa akakhohlwa ukhumbula njalo ukuthi wena wake wangikwenza into ebuhlungu so angifisi mfowethu ukuthi uthathe isinqumo esizophinde sicindezele lo muntu wesifazane ngoba uveza ngokusobala ukuthi wengakufuna ukwenza lokho it's a pity because usizwe masemfonela simtholi wengafuna ukwenza lokho kodwa waphoqelelwa izimo ezithize uyabona so izimo ezamphoqelela ziyakujabulisa wena ngithi kunjalo okay ngiyafisa kodwa ukwazi kusukela manje ukuthi into yakhe ithini mfethu ngalesimo uyazehlisa uyazibeka izathu wena uthini ngayo yonke lento bhuti ngibonga nje uhlanganeke because bekuzokwenzeka ezinye izinto makuthiwa bengibuza endlini ebezophika ngoba ngiyamthanda unkosikazi wami hlezi kujatshuliwe endlini ngesikhathi siningi ngingane ikamera losalikhiya ingane iyayingenela azikhiya inekamera la iyayingenela mabase ngimbuza kanje sibone sixabana singakaze sibone sixabana ngathi angithathe lesinqumo sokuthi ngibhalele la kuhlangameke uthi why mina because lento le ingishaye kakhulu kodwa la isiqhubu engasithatha ke manje ukuthi ngeke ize ngiphume manje ngesisumbululo kahle hle because lento le ingithuse bengalindele ngempela ukuthi kungenzeka khona izinto ezibukela kude kanti egcineni zila eduze kwakho ngibonga nokukhula mfethu kuwena ngibonga nokukhula nje ngoba omunye umuntu bengalwa lana kuphithizele kube nestampede nje ongasazi kodwa ngibonga mfethu ukuthobeka kwakho nokunderstand izimo ngoba ukukhula kuyafuneka izimoni kanje ukulwa akuhleze kwisisombululo ngasonke isikhathi yabo ubuqhawe nje umuntu ukwazi ukuthi alalele akhuluma into ngoba nakuselalela kuuqhawe nje okumangalisayo lokho siyabonga kakhulu angazi mama ukuthi mhlambe ngokwakho bongafisa kwenzeke kanjani ngisiza amalungu oqala nje ngithanda ukubonga kuhlangamide baba Magayi unkosikazi ngicela nje ukuthole ngempela enhlizweni yakho ungixolele sizoyikhuluma lento mesifike ekhaya sibize nabadala bomndeni bakhona abantu abadala abaziyo ngaphandle kwamama mhlawumbe abanye abadala abanolwazi la lento ayabekho abaziyo ngoba uma wathi mengabe ehlala phansi nami nobhutsize wathi ayiphelele phakathi kwethu angazi-ke noma bakhona yena abatsha kodwa awungihlebele nje ngoba phela sekukanje ngaphandle kwalama results bozoyivuma lana iqiniso nje baba bhuti bengeke ngoba kahle bengathanda ukuthi ubaba aphuke umoya kanje ngoba njengoba ngishilo kwaseqaleni ukuthi impilo esiphilayo like ngiright ngiphethe kahle sijabulile nje bengithanda nje ukuthi kuhlale kanjalo bengathanda njengoba sephuka umoya kanje nangimina kumnandi kodwa ke ngoba sekwenzekile ngicela ukuthi amukele mbukeli lapho ngasekhaya igama lohlelo iwhy mina igama le TV uhlanga media sitholakala lapha ku YouTube kubalekile ngaso sonke isikhathi mawusibukele press le button la subscribe ukwenzela ukuthi ngaso sonke isikhathi uzohleze siqhamuka nama notification okunye azeke isidingo thina sokuthi ungaze ulinde ukuthi uzwe ukuthi ithini indaba kuzo press like meke nje yangena vele press like ngoba vele zihleze zishisa namhlanje iqiniso liqhamukile livele namhlanje iqiniso siyajabula kakhulu ukuthi anikhohlwa ithina ngaso sonke isikhathi enhleze nesibuka njalo ngolosithathu asinaso isikhathi esiqondile kodwa ngoba isimo sesikanje ake ngenze kanje xebu yazi ezinye izimo ukuthi ziyaxaka kakhulu ziyaxaka kodwa futhi kwesinye isikhathi ukuthi mawusibuka isimo
kube khona into futhi ephinde ikunikeze lento yokuxola uyasijaja uma usasiqala kodwa futhi kuhambe kube khona lento ethi hayi man kodwa yiphi enye indlela ebengenziwa ngayo yabo omunye umuntu okhulunyiswa ungazi angakhuluma noma kanjani mhlawumbe adelela thini kodwa ngoba sikhulele endaweni yasemakhaya izimo siyazazi inkinga futhi siyazazi abantu bakudala bengadingi ukuthi baze baye kuma DNA test babengadingi indaba ukuthi kuze kiyo kodokotela kuyocheck ukuthi lo muntu uyazala noma akazali yini babeyibuka into babona ukuthi ayingeke lo muntu lo uganiwe sekunesikhathi eside eganiwe kodwa ingane ayikho kusho ukuthi khona umuntu onenkinga la mangenzeka kube ukuthi unomuntu onenkinga la ungenzeka kube mhlambe uyena ngenzeka futhi kube unkosikazi kodwa yiphi indlela esingazama ngayo ukuze sibone ukuthi uba onenkinga la ungena lapho kusizwe sekuyocheck ukuthi ngabe uba onenkinga sekuyatholakala ukuthi cha unkosikazi akanayo inkinga kanti esikhathini esiningi uthola ukuthi uma kodwa mengabe eganile mengabathola abantwana zonke inhlamba ibheka kuyena ubizwa ngawo wonke amagama kuthiwa inyumba kuthiwa yini bekhohlwa ukuthi nomuntu wesilisa kuyenzeka ingane angazitholi uyabona so izinto ezikanje zibhlungu zona kodwa wena njengomuntu osuke umkhwenyane esimweni esikanje mawuchazelwa uyakuthola ukuthi ngempela usizakele somehow kodwa ke omunye umuntu bengathi hayi mina bengingamele nokuthi usizwa zangene bekuright singena ngani kunokuthi ngishawe emva kwendlebe yabo lo muntu lo kushuthi ngamanye amazwi usengayenza lento nomunye umuntu into ecutshunguliwe le yahlalelwa phansi kwaphuma nesisombululo abantu abadala babeyibonile banendlela yokubona izimo ukuthi hayi lesimo lesidinga ukuthi sisilungise kanje so ngifuna ukuthi noma uyijaja kodwa ucabanga ukuthi eyiphi enye indlela mhlawumbe bengenziwa ngayo uyabo kona ibhlungu yona kowakho nomfazi ibhlungu leyana sisimo nje sibhlungu esinga understandeki futhi singamukeleki kalula kodwa ke khona usizakele kodwa manje umbuzo omile uthi lo mfo wakacele benosizo lo wakuba bazobhekana kanjani ke manje ngoba phela iqiniso siyalazi inokuxabanisa umndeni phakathi futhi ngoba sebezoxabana izitha lezi za forever mawuthi uyayibhekisisa hayi asazi sesiyozwa ngabo mhlawumbe uphathi ukhona mhlawumbe ke kuzobe khona kodwa sesizoloko siyihosha nje ukuthi bagcine benze njani kodwa ngibone ngathi umfolo isimo sakhe uyasunderstand ngathi uyakhumbula izimo ezizathi kumehlela mhlawumbe ngaphambilini mhlawumbe yenye izinto lezo engenza ukuthi axole nanokuthi mebuka indodana yakhe inokufana nabantu bakuba ifana naye ukhona kuyona lonto iveza ngokusobala ukuthi lo muntu uyigazi akufani nokuthi kusuka umuntu wangaphandle nje azonqofa uyabona asasa bye bye.